Cha bafowethu, ake ngibingelele. Mina igama lami nguSigwebo. Igama lami lomsebenzi ebese igama ke engaliqanjwa abazali nguvele empini. Ngizalwa khona lapho kwaKhoza, ngwantombela isibongo. Ekhaya kithi ke kusenkandla kodwa ngikhuleka khona lapho ubuka. Lapha ke ngifundiswa khona nje inhlonipho nokuphila ngabantu. Ngicabanga ukuthi ke le nkulumo engizoyikhuluma kunabantu abazoyijaja ngendlela yabo. Kwamukelekile futhi lokho ukuthi umuntu ajaje ngendlela afisa ukujaja ngayo. Bakhona-ke abazothi ngithanda ukukhuluma noma ngithanda indaba noma ngifake entweni ongamele ngene kuyona, noma ngilandela ukukhuluma. Inkulumo yami mayelana nokuhamba kwalensizwa kaMbatha ukudubula. Ngibhlungu kakhulu-ke ngokuhamba kwaloya mnewethu loya, noma kuwumfana nje omncane kimi, kodwa ngokuthi bekuyinsizwa engicathi bibheke kubo inani ey'ngane, so-ke ngizothi umnewethu. Ngibhlungu ngokuhamba kwaloya mfo kakhulu emoyeni kakhulu. Ngangokuthi kuthe mangingena iy'ndaba zokuthi akasekho emhlabeni, kushona ngendlela ahambe ngayo, ngizwe nje ngifikele ubuhlungu kakhulu. Ngabheka ukuthi kushuthi kuney'ngane manje ey'ngasenababa, kuney'ngane ey'ngaseze ukuyithola iy'mpahla kaKhisimuzi, kunomama manje ozobe egqoke iy'ngubo angezukukwazi ukuyishintsha ngokuthanda kwakhe kulo Khisimuzi ngoba ilanga lishisa kanje. Kunomuntu manje okumele ebe umfelokazi manje, obey'tshela uzobe ehleli mhlawumbe nomyeni wakhe ngoKhisimuzi kumnandi, bekhiphe ney'ngane uma kuthi abantu abajwayele ukukhipha iy'ngane. Kodwa-ke lapha kwaMbatha akusenzekanga lokho. Isizathu-ke sami sokwenza le video esokuthi uDubula ube nebhadi kakhulu. uDubula ube nebhadi, ibhadi uDubula abe nalo, ibhadi lokuba nabangani abanganalo iqiniso kuye, ibhadi lokuthi abe nabafowabo abayibiza ngabafowabo. Angisho abomndeni, ngisho abantu nje abambiza ngabafowabo abanganalo iqiniso kuye. Ngoba nangabe ngempela unabantu abakuthandayo abangani bakho nababafweni, bayakwazi ukukukhuza uma uphambuka. Nasekhaya futhi ngisho bekuthiwa uyi-breadwinner, uwena owenza yonke into, kodwa uma ngabe unabantu abakuthandayo bayakwazi ukukubonisa bekukhuze futhi uma kunento oyenzayo e-wrong. Ngoba umuntu uma ngabe wenza into e-wrong ekuncoma ekubiza ngensizwa, kodwa nawe emzweni wakho leyo nto uyibona ukuthi wrong, uyazi futhi wrong, so engakuthandi lo muntu. Isikhathi esiningi-ke manje into eyenzakalayo kunale app ekhona okuthiwa uTikTok. Ngicabanga ukuthi leya app nomuntu owayivula wayenenhloso ethize ngaleya app, kodwa manje kwenzeka enye inhloso eyenziwa yithina abantu abamnyama ngokuthatha izinto ngewala. uDubula akasekho emhlabeni. Ziningi iy'nkulumo ey'vela ngokuhamba kaDubula, ziningi iy'nkulumo ey'vela ngokuhamba kaDubula. Ey'nkulumeni ey'vela ngokuhamba kaDubula kunabantu abakhuluma manje engathi bayathi uDubula ubulawe ubani noma ubulawe ubani. Ukukhuluma ngizokuqondisa, kunabantu abanento yokuthi uDubula ngoba nakho aphambana noMavava, uhambe mhlawumbe ngesandla sikaMavava. Mina uMavava ngiyamazi, dala uMavava ngimazi, sengiphilile futhi naye kakhulu. Angimphikeli, kodwa nginesiqiniseko noma nginayo into ethi emzweni wami uMavava ubengeke abulala uDubula. uDubula exolisile, uMavava uyaphila nabantu. Kuwukuthi abantu abazi uMavava manje nabe bezwe bekhulunywa ngoMavava, bona bamjaja ngendlela yabo abayicabangela yona. Nanokuthi mangabe uzwa igameko zomuntu ebese uzenze ezakho, ugcina usuba neshow yezinto ongazazi.
okungenzeka ubudubula ubengalinyazwa abantu amavava angabazi nabangamazi futhi umavava, ngoba bafowethu kunento kumele siyikhulume leyo ukuthi lento ya TikTok yokuthi umuntu athuke bonke abantu, umuntu mayebhala kwi-comment umthuke ungamazi ungaze uhlangane naye, bafowethu le nto izobaqeda abafowethu kakhulu, izobaqeda abafowethu kakhulu le nto leyana. And okubhlungu kakhulu njengamanje abantu ababhizi abaveza igama likaMavava kule nkulumo, ingane ezincane engamazi naMavava loyo egcina umbona emafonini. Ngisho bekuthiwa bafowethu uMavava ke niyamthanda, awukwazi ukuthi umuntu umthande lithi umfake enkingeni ngokukhuluma kwakho, umandise lizitha phe kwezitha nazo ongazazi, uyabo. Okungenzeka futhi ukuthi kunabantu abangazwani noMavava abathola ithuba lokumcindezela ngokwenza lento fanele sibheke ngamehlo onke. Bafowethu asikhuleni sibe badala, masinganakele sizophela. Okubhlungu kakhulu into edathi ngikhulume ngalento ukuthi ukukhuluma okuningi ebekuye kuvele ngodubula nabafethu aphila nabo bekuthi bakhulunywa bebengahlali bengaliveza igama labaculi bakaMaskandi. Yiyo ke lento edathi ke ngiveze ukukhuluma mina njengomculi, ngoba umculo okudala wawenzela ukuthi umculi ukwazi ukukhuza izimpi endaweni, ukwazi ukududuza abalahlekelwe, ukwazi futhi ukuncoma kwabenza kahle. Kodwa njengamanje